Sesindawonye ke cha ke mbukeli njengoba kade umbuzo unikezwe mina ngizocela ukuthi ke ngingene ekuphawuleni kwami ngisho ukuthi amaphuzu mangaka. Amaphuzu enginawo mina 4 wona amaphuzu enginawo. Futhi lokuqala ngizothi imbuzi ayikhohlwa ukubuya ekhaya. Isizathu engisaziyo ukuthi yise senza ukuthi umuntu ukholelwa ekuphefumulweni nasekwenzeni kwembuzi ayibone ukuthi angakwazi ukuyisebenzisa ezintweni zakhe. Ebese okulandelayo imbuzi iyamemeza uma ibhekene nenkinga. Ayithuli. Isizathu sami ke kusho ukuthi iphuzu lami lesibili lelo. Kwelesithathu imbuzi isilwane esidla amakhambi emaweni lapho ongafinyeleli khona lutho khona. Ngisho inkomo ayifinyeleli, ngisho imvu ayifinyeleli. Ukusho ukuthi ke kunamakhambi ekwazi ukufinyelela kuwona yona imbuzi kunemvu. Ebese kuba ke iphuzu lesine ngoba ngithe mane nje. Kwelesine ke iphuzu lithi imbuzi ilikhambi yona liqobolwayo ngoba vele iphila ngamakhambi. Ukusho ukuthi ke ngokolwazi lami yilamaphuzu amane okuyiwona enza ukuthi imbuzi ilandeleke. Igcine thina njengamaZulu njengabenguni sikholelwa ukuthi uma sisebenzise yona into zethu izohamba ngendlela esisuke sifisa noma sisuke sikholelwa ngoba lento iyinkolo esisuke sikholelwa ukuthi uma ngabe kuhamba kanje kuyophetha ngalendlela. Ngakho-ke mbukeli-ke into engizoyenza-ke manje ngifisa ukuthi ngingene ke ngalinye iphuzu ngikhulume phekwalo. Ebese-ke emva kwalokho-ke sewazi nawe ukuthi hayi ikuphi ebengikhuluma ngakho. Ebese wena-ke phinde futhi nawe njengombukeli uveze ukuthi wena ikuphi-ke owaziyo noma hleze ikuphi ngushiyileyo uma ukuthi kukhona okunye ufune kwengezwe. Kunjalo. Mbukeli-ke akwengene ephuzwini lokuqala lokuthi imbuzi ayikhohlwa ukubuya ekhaya. Esizathwini salokho ukuthi imbuzi ayikhohlwa ukubuya ekhaya kuyisizathu esenza ukuthi abantu mangabe benza izinto zabo bazenze ngendlela abakholelwa ukuthi izokwazi ukufuza isilwane abasebenzisileyo. Uma ngisho kanjalo ngisho ngoba imbuzi njengoba ingakhohlwa ekhaya nosuke seshonile baba nenkolelo-ke abasebenzisa-ke imbuzi naye noma esengale ukuthi usukaphi akulula ukuthi angalibali. Yingakho-ke bethi-ke cha uma benzele imicimbi wakhe noma besithi umsebenzi noma besithi itiye whatever esuke sisho bayazi khona ukuthi-ke egcineni uzokwazi ukuthi abuyise akuthunyiweyo uma ethonyiwe noma ngabe yini ngokwayo-ke into abayisebenzisileyo okuyimbuzi abakholelwa ukuthi ngoba nayo ithi noma ingahamba ngisho iy'nsuku kodwa izobuya. Ayifani-ke imvu kuze kufuneka imphume nenoyifuwa ayibuyi leyo nto ekhaya. Uma ibuyile obonga ngeke kuphele kodwa iviki iphume ihambe bese ibuya. Cha ngazi izidliwe na ezinje entaleni. Awengene-ke manje ephuzwini lesibili. Elesibili lithi imbuzi iyamemeza uma inenkinga ebhekene nayo.
Kunjalo-ke mbukeli, nawe uyakwazi lokho. Ngisho ngabe ibanjwa izinja, izokhala imbuzi. Ibikela umuntu ukuthi akazolekela nakho kusenkingeni. Ngisho kwayena umuntu eyibamba iyakhala. Ngisho isenqunywa iyakhala. Ayifani imvu nje iyayithulela. Ngakho-ke yingakho bathatha isinqumo sokuthi abasebenzise imbuzi ngoba iyisilwane esikwaziyo ukumemeza uma sisenkingeni. Okusho ukuthi-ke nesidalwa somuntu osuke ephila uma into zakhe umuntu ezenziwe ngesilwane esimemezayo uma sisenkingeni njengembuzi, siyokwazi isidalwa ukuthi simemeze naso, nayo ingane yami esenkingeni kwenzakalani. Noma yena ohambileyo uyakwazi ukubuya azomemeza, hayi bo, njengoba umndeni usenkingeni ewukuthi inkinga eyenze lokho konakala lapha nalapha. Yingakho-ke babekholelwa ukuthi uma besebenzisa imbuzi, lo nalowo muntu izinto zakhe ziyokwazi ukuthi ziyicacise uma zinenkinga ekhona. Ake ngene-ke ephuzini lesithathu manje. Isilwane esidla amakhambi emaweni lapho ongafinyeleli khona muntu, ongafinyeleli khona silwane. Okusho ukuthi-ke isilwane esinjalo-ke yingakho egcina sisetshenziswa noma kunesimo sokuhlambuluka eze kuyagezwa. Bagcina bekholelwa ukuthi-ke uma bethole inyongo yayo bathola umswane wenanzi, hhayi umswane osesiswini lo sese ukudla okusha. Cha, umswane wenanzi lo osuke ungathi uludaka. Bayazi ukuthi wonke la makhambi kade wadla lapha entabeni asehlangene khona-ke lapho-ke, ngoba sekuyisithako esihle ukuthi singagcwala umzimba, isisu ngaphansi kwesesiphethele sona okudingakalayo. Ungadingakali kufuneke kupopopo kuyophuma ngomtshalo, sekungumsimbane, isimbane. So-ke isimo-ke esenza ukuthi-ke imbuzi-ke ilandelelwe-ke uma kunesimo sokugeza, noma ngabe kuthiwa kushona umuntu, noma kunento ebonakala ukuthi ithanda ukuba nokhondolwana hlezi lumlandelayo umuntu bavele bathi hhayi, ngathi ungathola imbuzi ikakhulu le ehlanzi, hhayi enkangala, ngoba amakhambi ambalwa ewathola enkangala. Kepha-ke kuyakuncikwe lapho-ke ekuthenini ehlanzi yona ekwazi ukuthi yenze umsebenzi othize bese ezingeni abalifisayo inyongo yawo, umswane wenanzi yawo. Singene-ke namanje-ke uthi imbuzi ilikhambi yona qho ngoba iphila ngamakhambi. Yingakho ukuthola esikhathini esiningi, ngisho ngakube umndeni uhlangene nje kubanje imbuzi, ihlatshwe, idliwe, izithothi izimvu ikhona, kodwa nje kuthiwa nje kuhlatshwe imbuzi, kulandelwa lobu ubukhambi eyiboyo uqobo iphila ngamakhambi. So-ke yingakho ugcinwa-ke embuzini ingamakhambi. Ngabe kuthiwa ucholwa umkhwenyana, ukuthi unikezwe indlakudla uba yimbuzi, ngoba kuyakholelwa ukuthi isilwane okuphilwa ngaso. Kepha-ke namhlanje sesiyakwenza kube yimvu, tohleze lowo muzi awuhambisani nembuzi, hhayi ngoba hleze beyinyanya, kepha ngokwesizathu abasuke benaso abasaziyo ukuthi cha, hhayi ngeke sikwazi ukusebenzisa imbuzi. Sicela ukuthi uma nenzela umkhwenyana wenu ezindlakudla niyosebenzisa imvu. So-ke isizathu nje senza sigxile kakhulu embuzini ekuyidleni, iphinde ibe yikhambi yona kumuntu ngoba iphila ngamakhambi. Futhi umzimba wayo, izakhiwo zomzimba wayo zincike emakhambini ewadla lapha ehlanzeni, emaweni, kuphi lapho isuke idla khona.
futhi ke ilokho ke amaphuzu ke ebengiwaphethe mina lawa amane 4 engithi ke iwona bekade ngithi angiwaphendule esihlokweni besilethwe omunye wababukeli nabalandeli bale ngosi. Angibonge.